sefikele ma khulu kudela showcase sayiba bibari mayiphethe ngebhenji nenkani sane ngubhobo ngahlehliye mani bona kusenzeki bakhombisa nami ngingazi bangibudla ngemuva magwala bakhuluma ngamamanyala laba jike basenza abangani nini bengihamba ngemuva ngithule ngibabuka ngishayela isibani yazi ngisasuthi iklabishi kodwa manje ngizongilinga bafana bami nahamba ngoDisemba la nolanda imphumela yini manje ngizobuya manje inkinga into esenze yona malume chaza phezulu malume inkinga into esenze yona malume ukuthi esikoleni ama reports safika engakubaqeda ya so bathiwa asilinda ya basawalinda ama results amatric lawo ama reports aqedwe manje yebo wena Haza ngithembi kubuka emehlweni wena ay kwamusho mana fuza ubhala igama elodwa la fuza ngabe lana ku promoted hayi not promoted yazi ungicasula wena indlela ukuphendula ngayo lana ngathi uthi uzophasa esikoleni uyaphendula nje repair wena full stop ngolo ngisho FM wena uyirubbish uyinonsense wena yazi wena ufunda nezingane ezincane na 15 una 18 umdala nje bomngaka ngihlala ngitshela wena uzwa yini uzazi zonke ingoma ezikhona pam silali wena kunkuze ngishaya ibhithi ushaya udonga sisathana yazi wena ngicasula wena ngisho Elvet le uyayazi lela wonke leyatshwala Henneken uyayazi yasavana uyayazi uyinonsense mfana yazo sis kuthi yazini bayamhlanje ubaba wakho uzolalazi hawo malume ngubani manje hey ungathi ngobani man ufele kakhulu ngendlela ibizwa ngani lento Diesel ufele Dismas man yeah me Dismas malume oh Dismas hey uthi ngone wena umcorrectayo madonna zangikasula hey hayi uyindoda wena mfana wena la hey hayi uyindoda amadoda wena hey yabona wena ngiyakutshela ukuthi kumele ufane nalona ngisho njalo lapho ngama weekend ngithi buka umunye uyavuka uyacenta buka omunye uyavuka wenzani wena wazi wenzani la ubeke lepe uyadla nje kuphela uyafubela malume sengazikhuluma nje ngenxa ukuthi nje umuntu ufail ithemu kuqala nawo umalume wakhe uyasebenza wena usebenza and uwazi ukuvuka nje uvula ifridge ugakaza ifridge lapha udla umphako wami na umalume ngawufail umatric and angaze ngisho lutho uba ukutshela ukuthi ngafela umatric mina uma wangitshela ngithi ngambuza ukuthi mayindaba malume engasebenza nosebenza washo ukuthi ngoba wena vala mangekho mina noma wakho ngikhuluma ngami yes ufailile kodwa mshana wenzanga kahle nayi ndoda wodwa wena wenzanga kahle shintsha bathinda damadoda hey malume uyahlekisa lento uthi ngifana baba wakho malume ngamfonela baba malume ngiyachaza ngiyekeleni let's malume imina kahle uphasile malume yabo buka malume ileli report la malume awuzophasa kanjani umatric unganaki nali igama lami elami le report malume umuntu bengazi ukuthi uzophasa phethu ish abambe ikhanda manje sithenze njani awufethu ufailile ufeyila kanjani mfethu awuhlezi uyibhalile ihomework sasikopela kuwena futhi ufeyila kanjani nto yazi stress manje uma mfethu uzomkhombisa kanjani le report mina khona ngizoshawa ekhaya ngihambisa lento uzoshawa mfethu yazi ukuthini thatha leli batshengise lona kodwa kuzoba 200 hayi inkinga ngizobona ngempela inyanga kodwa ungacathi ngoba uhambisa uphasi kini nasesikoleni uphasa uzoyiphinda igrade baba
Sayithola imali. Sangithi kusathu wakini. I don't really comprehend what it's wajahula ugogo la khona. Mfana wena lo. Hayi mina malume uyazi. Hey, cha umuntu wena ayijwayeza ukuqala egameni, aqale phezulu angavela agijimele lapha ezansi. Kwenziwa njalo malume. Hawu. Yazi wena wazongicasula. Ngathi le ndlakini letshekileke manje ke. Yazi Cha amathemba angilahlekela nje mfethu. Yabona mhla ushisa ihembe. Ile ngabona khona nasesikwedi ngeke kwenze kahle. Uhlelo adjust ayina. cabanga malume. Yes. Kampani akwenzile. Hey madoda. Yazi wangikhumbuza mina ngika grade 1. Awu. Malume. Ngiyofanisa ugrade 11 no grade 1 malume. Ngeke nje kube waphasa umatric ngabe mhlawumbe uyakwazi ukuyiqhenya ngalokho. Manje ugrade 1 akekho omunye umuntu owafela ugrade 1 la ngaphandle. Malume yini adjust ngezolo. Mva. Yini adjust ngezolo. Yabona mfana. Ingako afeli. Ingako futhi ufailile. Pendela umbuzo malume. Man. Hambanda. Oh, mina sihlale kwena malume. Hey, and wena. Hey. Ngizomtshela ubaba wakho ukuthi wahamba ngoDisemba wabuya namhlanje. Bamba nje wena. Angithi ngiphasile nje isikhuphe isidingo sokuthi batshele ukuthi ngihamba ngoDisemba ngaba ngoJanuary. Mayazi lebadla abantu singayilungisa wena mshana. Bengingathanda wena mshana ukuthi uthi yabona njalo uma uvuka ekseni phela ungishayela isilathi lapha mhlawumbe singaka sikaphulula uzomqhweba nje noma ufaka lapha ku microwave uzobona uma wakho abethanda ukunaka into zami ufake malume kanti malume awusebenzi nje ufuna ukudla umphako wami malume ngicela uvuke bandle uyosebenza njengabani khona uzokwazi ukuthi uphathe umphako uya kulibe uthatha umphako wami lapha me awusho ukuthi hamba Kasho lengane lena manje yaphuma ngami iexam yayiphuma mina shuthi yaziphasa yazi ngibuya nje siyangazi You not the problem, black child. It's the world that you live in. You got a lot of potential. You just get. Oh, cha uyabona uyawuphatha umphako yabona kusebenza kanje njalo uma esikoleni yabo lo nyaka wonke njalo uma esikoleni uzokwenza isitsha sakho siwasebenza nesabo sakumelana khule wasabi uzohambiswa yimina uzohambisa apha ngizobe sengikhupha la uzohambiswa yimina uzohambiswa wena masile right Hayi inkingi ngizona uzohambisa. yimina khule ungasabi Ngiyabonga. sharp nomzana Usaze umuntu akalambe yazi kwekhalilwane impela yize ukuthi cha seshothi ngishaya isigini ngempela embambule bese vele ihlabelele Black child, you're not a problem though. You probably stuck in the gutter thinking that's all you worth. You probably don't know your father, but he walks on this earth. You probably mad at your mother because you cursed your birth. And oh, God forbid, you probably think you curse. You probably thinking of supper, but haven't ate breakfast. You probably think living is hell, it can't get worse. Probably thinking